Ngiqale ngomhla ka 2020 ukuzwa ingcitha buchopho. Ngiyangizwa okhosini ichitha imfundiso ikaShembe. Ichitha imfundiso ikaShembe. Wabona ukuthi cha uShembe is prophet sakhe ukuthi bamaNazaretha bazali bamaNazaretha fundisana ingane kuze ibandla litotuke. Ngakubona ngiqala ukuzwa iphimbo lengcitha buchopho yasenkandla. Nawe nkandla omncinyane. Uma ekhuluma umAfrika ekhuluma ezobuAfrika nokumukwa ukuthathwa kuphucwa into yakho eyigugu kuwena ucolonizwa umelene nokucolonizwa uma ekhuluma angeke ahlale phansi engakhulumanga ngokuthi okwathathwa ngendlela engafanele semukwa nebala lethu nobuAfrika kufanele makubuye ukuqala kuyona imfundo decolonization in education azangene ebandleni ireligion ikakhulukazi leli likaShembe. Ngisukumiseke kodwa ngo 2006 ingqwele le yakayamukela icoco ekwakuthiwa i-Agri class the mathematics, science and technology and NTA esewuthisha waproduce wakhipha odokotela abangaphezulu kwa100 engakabi kuleli zinga akulona manje akasekho vele ngathi. Ngo2021 waguqula isikole lapha eLamesi Anton Lembede saba isikole se-Maths, Science and Technology Academy. Board of Governor, Deputy Chairperson, nakuma interview makucutshungula uthisha ozofundisa ukhona. Chairperson wesiqabetho senhlala amafini esiholwa uNyazi Lwezulu uzodi halamuzi ngoba ngomhla ka 24 isiprofeto somqalo wendlela sizovela obala eICC ngomhla ka 24 March okwa profeto umqalo wendlela ukuthi akufundiswa abantwana uzodlula lapho kodwa uyena umshayeli walelo committee. Njengamanje na angisezosho ukuthi ubuya eUSA, United States of America, ubuya koZimbabwe echitha ubuchopho kodwa sengishilo ukuthi usepublishe incwadi eziwu4 wapublisha ama-articles akuyi-Journal International awu10 okunye enye yama-article ithi the philosophy of Shembe, decolonization of religion and spirituality. Angazi ke ukuthi kusho ukuthini lokho kodwa ke kusho khona lokho ebesengishilo eqaleni. Njengamanje yena use-ofisini lika minister kaNgqongqoshe wezemfundo kwaZulu Natal udirector. Lo ngimethulayo engicela simemukele uDr. Ngogi Emmanuel Mahaye. Neziphiwo Amathalente
eThekwini kumnandi akithi